Wozani nizo-support Elizabeth Lifestyle. Car wash le. Before ngithathe indlela kufanele futhi leli sonto. Inayo imali yokuthenga isonto. Ufika omunye umuntu uthi uzoyisebenzisa. Ngeke aze akwazi ukuyisebenzisa. What's good bafethu, maningi usemkarakari usitlo mgadagado baba yami into zakho makhala ekhukhwini yakhala ifoni senziwe iphendula. Namhlanje umgqibelo, angazi ngizokwenzani namhlanje usukwini. Okwamanje ngiyakanozaza, ngisayofutha isondo lemoto. Okwamanje mase ngithola ne-6 nyana, ngibone ukuthi kwenzakalani osukwini. Ya, asekhaya-ke la, asekhaya la eZulu Hearts, kusakhona kodwa eZulu Hearts sentuzuma la. Elizabeth Lifestyle. Car wash la Elizabeth Lifestyle. Afethu, fikani nizo-support Elizabeth Lifestyle. Car wash le. Elizabeth Lifestyle. Rano umngani wami engangifunda naye ephelelana. Elizabeth Lifestyle. Siyanyuka njengamanje lesinyuka khona Ntaba kaNozaza. Nozaza indawo. Story saNozaza besichaza ngelinye ilanga. Ukuthi kwakuthiwe kaNozaza kwakwenze njani. Correct zana. Isondo lami la liyahluka. Kufanele ngizofutha isondo njalo. Before ngithathe indlela kufanele futhi leli sondo. Yabona nje. Lempilo siphilayo angazi bizwa ngani, anginayo imali. Anginayo imali yokuthenga. Nangogazi engifonela, ngazi ufunani na. Anginayo imali yokuthenga isondo. Seselifuthile isondo lethu. Our tire is pressured. Our tire is pressured. Nangu baby girl. Baby girl. Yeah. Baby girl. Dlula Elizabeth Car Wash. Elizabeth Car Wash. Nayazi Elizabeth Car Wash. Aniyazi nini Elizabeth Car Wash. Into eyenzakalayo manje ukuthi saye Springfield kaMacro. Springfield Makro khona igwinya esengilitholile. Kuthiwa ngizolanda ifridge Springfield kaMacro. Yakhona-ke manje. Siyakhona-ke manje. Sayintozuma le. Yonke le ndawo nje sayintozuma. Sahleli la eMacro, isalinde i-client, thina sithi client uma izolanda ifridge. Baningi shalo umsebenzi, baningi. Client lesi selikhokhile, ngisalinde ukuphuma. Ngazi banjwe yini manje. Kodwa ke sizolinda. Bona impahla le. Awuganayo manje. Ufika omunye umuntu uthi uzoyisebenzisa. Ngeke azakwazi ukuyisebenzisa. Ngenile manje fridge ke manje, sihamba ke manje, silayishiwe fridge, sesisilisa kubo kwalo ifridge elishasha amaceceke waseMaka. Hayi ke, fridge delivered. Fridge delivered. Yabona manje sayohlala phansi. Sayothenga bese sabuya sihlala phansi. Sothenga ubhiya. Whatever we do, we do it for the name of ubhiya. Big drink. Vese phela, hayi. Drink, drink yana. Siphuze drink. Dash.